usemlanzini ngoba ngiyahamba ngemlanzini ngiyasuka la eSebenza. Ngizoedrobheni. Mhlawumbe manje ngo-9 noma past 9 bese ngisedrobheni. Oh, hayi nankinga. Siphelile imacabanga-ke. Phela ngihola isihlanu mina. Ayikho imali ethene ngiyiholayo. Ngihola isihlanu. Lesen como si fuera. Ya va. Ya sale una vez estuvo firmando o ver something. Cela usiyeke phansi. Cela usiyeke phansi bandla sidle in peace. Ingajajani. Not anytime soon. Ngizokotukelana iblazi kuyabhora. Ingajajani. Hello. Njani wemndeni wakho? Ungasijaji. So, not yet. Sadle ubomi, sadle youth. Mares. Usuzolala manje. Engathi le nto bekuthandayo ukulala nje. Ngiyakhumbula Angizwami? Hey, I need a job. Awubakithi. Paradise wenzeni? Uyanginvite singene life wakho. Hayi ayikho leyo nto. Sorry. Angisendanga kodwa. Code desperate my love. Ngisendanga. Angisokayela. Angisendanga kubheka. Yazi njalo into enginothisini ngoba hlezi sendana izinto. Yabo mengena ku live book yabo. Yabo la. Lento le. Ihlezi vela wena so angazi ngobani. Mase ithi futhi yabaniza. Empumpolo. Ekhona phela phansi angihlali khona. Ngiyami khona izinto. Unani umblaselo? It's Zulu holistical. Unani? One person omuhle neshothe hayi bo. Yabo. Silungile ngiyabonga ama-gift o. Ngani? Ngiyabonga okay. No, yimbi le pizza. Yimbi. There? There's something off. I'm so tired. Ake kuhambile usazulile lo sisi. Cela ngithelele imoto. Hayi bo, ngithama. Mina akwazi Mangale indaba yakho yangokwesazi. Excuse me. Hayi shothi ngizothi ngiyiphike ithaki. Ngawathela ngama-mushroom. Yeah.
Mina inkinga mina life ngine appointment and already ngilate. Cause bangabe ngiyizolo, ngahlehle isizolo ngathi namhlanje. And usisi oyongenza inzipho. Usefonile already uyabuza ukuthi ngoba esalini ngivula ngo8. What time are you coming in? Ngamtshela ngathi nje, Onzo ngifice town. Hayi anginankinga. Ngoduze mlazo. Hayi inkinga. Kinle. How? Ngiphatha abthembe. Awasekho amasente niyabo? Asephelile. Cani ngithengele wallet. Ayisekho imali. Iphi ngibuza lokho. Hayibo. Iphi. Ayisekho. Yabo? Ngidle kahle angifuni. No 500 about. I don't want to. Why you tell me what to do? Cash up yani manje ukhuluma indaba zama cash up life uya cash up is. Eni ukhuluma ngani? Hayibo indaba ngaka. Njengoba ngifelwe imoto nje ihleli kumakhenika mina ngingenamali. Eyani lokhu ukhuluma ngayo wena cash up isanda ngenzani le? Ngathi ngapha ngempela. Ifile vele understand ukuthi ayisebenzi. Uhlekelethi ukhuluma khona sengiblockile. Ngifite bonus pizza. Yabo sengijwayele nje yaka spa. Le is not. Kulungile. Sengiblockile awu ngiyashesha ke mina. You disturb my peace. You are out. Umuntu bayizala phela uthi. Well angizali. Ngilele. Yini engekho manje? Thank you. Yabo. Woo! Hayibo wazwa kuhlungu umlenze. Yes, you can tell ukuthi hayi bancane abantu. And the tunguntanga wabo shem. Okay. Yes, nje Olive. Tito, hi. Hayi bozo 400 imbatha tay serious. 400 kaphezulu. 400. Let's turn this off. Alright. Yes, unawo TikTok. Kubhale uNail by Olive. Oliver kahle kahle, not Olivia. Oliver. OLIVA. Nami ngiyogeza manje. Morning Londeva. Hayibo nami ngibona ugeza. Nilaleleni. Hello Asante. Ngeke khohlwa khulileka nakamhlola Yaphila njani? Ukhulumela namanga. Which Andrew is joining here? Hey.
Angithule. Yebo. Hayibo. Excuse me. Got this cut. Yes? Okay. Ngathi ngivuvukele nje ebusweni. Ila. No, lo why emncane nginalo? Akwazi ngiyasanga leli hlo lincane phela kunaleli. Angazi kunjani. Yebo webullet. Bheki ngiyaphila njalo. Angizwanga. Hawuthe wena ukhuluma nje nami yini ngathinteka. Manje futhi usubuza mina. Ubani kanti Ngifuna ubani ngeke ngidunusa. Imino kade bathi dunusa. Cha, imino kade ubani okade dunusa. Kade ilula. Shuthi bengidakwe ikhokho ngafa nokudla ngikhumbula uba imake angivala ngicamera. Thank you. Emangabe nesidina. Umangabe. Hi. Ubani lona? Mangabe unenyongo yezo. Ububu. Awusebenze Umangabe sakekho right. Kulu zulaki. Asiphindelile. Ngikwazi lapho ukupheka Thembeka. Hawazi ukubukisa ngami manje ku live. Ngazama ngahluleka. So I can't. Hey my baby. What's your skin routine? Kosami mina ngicabanga noma yini. Nokuthi angazi kwenzakala no live. Nabuso bami kahlehle. Ngazi udideke. Ngithi yabo ama pimples. But mother nature jiki for the past few weeks. So ongenza ngena ama pimples. Banje nginsh. Umthetho wami. Ungazuthembe. Excuse me. Wephara ngicela ukubuza ukuthi iPA lena uhlala kuyona no iRes. Wa apply Dlelani. Nga-apply nje ingane zonke i-apply ama-res. Yazi muhle. Yazi uma uhlezi ethi kufanele ngikhule ngihloniphe njengawo. Hayi bo Nkosi yami. Mina ngixakile ekhaya guys, nadlala abantu. Yadlala I do phela kodwa angifuni uze kufike la. Good morning Msizzy, how are you? Wafana nombuso we-actor kuzalo. Hlezi shitot, ngiyafana nalo sismin. Nombuso we-actor kuzalo. I get that a lot. I think it's live. I love you too. Good morning. Ngiyaphila Wendy, wenunjani? Oh nokugunda. Yes, yonke esifanisayo. Asanda hlomo ama-comments angiwaboni kahle. My top is grey, so amagama amhlophe la. Angeke Msizzy umdala nje manje urequestelani. Okay, was shante yakhayo ke baba abantu.
How is your mom? Ave nomuhle sekhaya. Home. And awasebenzi namhlanje ngenze ngihlangane naye later kodwa mase ngiphuma ku result. Apparently ugeli baya kwi yini lento nami ngiyakunanga nawe kwinto le emtateni ngazi bawukhula komanga labo rubbish yebo bazofaka white babe babadada mhlophe technology Namhlanje so no ubefuna ingubo akanimthe efuna ingubo yini ma kodwa ngombuza nje umuntu uyafundeka qala umbuze la ukuthi ikona igrocer mase sifundeni ke ngadlala isikole sinzima angeke ngiqambela amanga ipressure angithi we are all aware ukuthi second semester manje it's just fun and games and nothing is personal pressure yeah awukholula and umuntu seyophasa nje ngento kaNkulunkulu nxesi nathawula tissue Bo. Do you know Black where I can get phone cases? Because I want to start a business. No, angazi. Ngiyaphila njani Boyani? Ngicela uku-inboxa phara. Uhlalo dabeni because once wathi hi, angisayiwoya maningi kakhulu. So isikhathi esiningi nje ngithanda lo vela hlalo dabeni. Uyolanda uthi ngiyamzipha. Bengikade ngithe ubukade uthe ntombi. Anginakanga. Angiyiboni futhi comment yakho Yolanda nje. Hayi bandla. Angiyibona ngicomment yakho. Hayi masishili ngiyabonga. Kama sibuza manje khulapa phansi. Ngifake imali lapha. Okay, nice. Asafarisha phela manje. Ngizangolo. Mina vele ngisuthi futhi ngizohamba nodwa uzobe ukunibona nje mase ngiyahamba. Hi, I like to share it was my birthday izolo ngicela. Oh, bakithi happy birthday. Khona nje inhloko wayengatheki khona. Oh, Yolanda unjani ke nxesi? Ukhulest. Sawubona kanjani? No. Usizo lwakho ngoblack washane all the details are on the video. Yebo. Awu video. Manqeke pedalton. Uthatha icode leya uyithi paxa kwi Shane app yakho and then kuzovela phela. Ayina ixoxa ke indaba wena manqa uma uhostel nomuntu ehostel. Ubani unonjabuli igama lakhe? Ngiyazi sicela isizo lakho. Okay. Yini izwana kanti? Hayi ba. Hayi ndani mina ngiyakujaza. Ngiyakujaza abantu. Yana abantu guys, abantu bayikedi guys. I did inbox you. Isikhuluma ngani ngombe? Inbox wathini ke? Ubani? Buka. Uba moderator. Angeke. Mina ngeni moderator wakho. Awukazi ungenza moderator. Hawezi vasithi kanyiwa. Finish. Awukazi nje wangenza moderator bandla shini. Kuya nyiwa.
Yonjwa umuntu owayengenza umudirector munye futhi nakhona wabuye wajika wangikhipha nazo ingane ibolile. Umncane angaka buza abantu bayajola yini? Mncane nje wena. Why ungafocus entweni right? Are you dating? Usenayo imali lokukhuluma ngomjolo. Abantu bayistressa ngomjolo as if imali sebenayo. Yazi I'm failing to understand. Ungastressa kanjani ngento engikusize ngalutho empilweni? Awushaye nothara siyamasha. Imina of approach yohlezi balekile. Wena kahle nje wena. Yeah. Ungafuni ngigive phambi kwa life Let me just say that. Kahle wena. Angina sekuthiwa kanye ubuze vasethi. Hayibo. Nangilona efuna ngikhulume ekseni kusi. Awubrashile ngani wekhojasi. I just woke up guys ngigeze ubuso kuphela ngaxupha nginjena nje. Namashanda ke. Hawu guys kahleni. Uyizile indaba kaGeli othenge iPolo. Ngicela ungene. Ngizanga. Leyo ntombazana yisilo ngathengela umfana iPolo. Elishasha macekece. Uthengela umfana iPolo? We babo lelo gitshelwa yithi. Hayibo. Oh shame. Akasile. Ngithi du ntombo. Uthanda kanjani mina umfana hayi bandla. Ngithi du. Hayibo why baby nonjabulo khona nje hawu nonjabulo. Ubalo. Sazi nakalapha wena. Hayibo. Bekwenze njani? Hawu phela ayingeke guys ngikhathela abantu abathi ngiyabazipha ngoba mase ngikhuphuka phezulu. Kahle. Angibe ngisayithuli lona. Kahle. I-comment. So nokuthi uyazi. Lapha ifresha eUnizo. Ngeke uthathe imali. So nokuthi uyazi. Kodwa noma kunjalo ke manqa ngeke ngithenge umfana. Sinethemba awungene phela ngifuna ukuzistore mina. Brand new. Ngifuna ukuzistore. Ngeke ngithenge noma kuthiwa ngimthanda ngeke ke. Mhlawumbe ngamupha lo 7000 lo. Ngamthengela mina. Thenge imoto. Ke odabeni ayisisethanda indaba hayibo imani bekwenze njani bengazi ukuthi mangiyibeka nje azogcimela phezulu. Okay uGeli uyithathe imali ngoba kuthiwa angithi student Nami ngizwa kanjalo kuthiwa ufunda eUnizulu uyifresh. Okay Uthengele umfana iPolo angale imali zabazali noma kwenzakalani lapho ufana uyifighter uyaphuma esikoleni. Anginandishisenta. Bayazi ama-fighter la. Ngicela ngani Bayazi kahle ama-fighter la. Kanti fighter uyabaza abafana. Ashe mvuke kusene ngeqa umlomo. Wena uma ngaqela i-information. Ubani manje waselwandle uyanani lo thengilo? Oh ufunde lona naye. University of Zululand. Shouldn't story yasas. That's uyena. Thengela umfana. Bakuyela mina nami ngiyamjaja nje. Ngifuna ngasho. Hey abantu bayazi into abayenzayo. Kanje ngiyamzwela. Baba wafu babangishiya ngisho ngithi. Hayi. Ngaza kabuzwela hayibo. Imani ipostela TikTok. Ni TikTok. Hayi ngiyazama mfethu anginayo. See Unizo siza. Yabo nje Sinizana uxoxa indaba zomdeni. Ngithatha kuthiwa nina lapho nina nithengela abafana. Mama, akuyena nuke. Credit score ntontontoni yazi Ngijalo cawe yini. Jeje ngithengela umfana iPolo. Uyena yini? Hayi bakuthi uyena is fine. Hayibo. Kodwa yahleyisa nje guys. Hayi ngeke guys hayi. Uyifresha. Thengela umfana iPolo. Hayi ngeke. Guys, umbongani engaka even bani iRemion you can take uyayibala impela yazisho. Ngithi ngiyambonga ngithi. yazi join abantu abarong ngifuna ngene lo thengela umfana iPolo mina. Angele nachaza story. Indaba abendaba bangathi ngithatha umuzi. Ayikwazi phela umncinza ngani indaba. Ngithatha imoto. Hayi cha angele impela simuza ukuthi bekusukephi inkulumo iziyafika phi ekuthenini ucabanga ukuyakathenga imoto kaPolo. Uthenga imoto njalo iPolo. Inkulumo isifike phi inkulumo kangaka. Guys, yeka nabantu bento abayithandayo. Yo, hayi. Kuyathusa bona.
Cha ugel nje uyadinga ukuthi enze i-story time. Ngeke ngichaze why kumele ngichaze. Hayi bo bafuna ukwazi girl. Nathi lapha Ugubha phela. amagagasi uthanda lithi gubu gubu. Kodwa ufuna ukungena? Ngiyoleni. Nelisiwe kunjani sisi? Sanibona ekhaya ninjani? Saphila kanjani? Ngiyaphila ngiyaxolisa ukuni-hijacka nje bakithi. Ey wasibani wasolwandle nesicefe. Ey lesicefe sisi. Cefe sakho. Yebo Awulo Nelisiwe. kusani kanje usangifonela la. Ya, no, ngicela ukubuza la. Angazi noma ngingene kahle yini bakithi kodwa nje nginokuthi ngifisa ukukhuluma nani. Paradise ngiyakwazi kakhulu yebhele nasenkonzweni ke lapha eMlazi. Siyazana nje kakhulu. Bengazi siyangazi ngicabanga. Ngiyakwazi eMlazi enkonzweni lapha yana sindawonye so. Yeah. Okay. Yeah, ngicela ukubuza bakwethu. Uyazi ukuthi I'm going through a lot ne. Manje ngiyazama ukuthi ngikhohlwe yabo. Kodwa manje futhi zonke izinto engadlula kuzo zivele sibuye mase zibuya ziyangilimaza emphefumulweni. Ngingasazi ukuthi sefanele ukuthi ngenze njani because manje ngiyatrya yabo because yabona kubuhlungu ukungabi na family yabo because mina ngina family. Angina family ngalahla umama ngina 2 weeks born. Mina ke ngumuntu nje anginamahloni ukukhuluma yabo because bathi ukukhuluma ilapho ukwazi ukuthi uthole ukusizakala khona. So ke manje sengikhulile sengimdala manje but ipain and as much as wazi ukuthi uma wakho khona uyaphila wakulahle na 2 weeks born akanandaba nawe kubuhlungu lokho. So ke manje kuyipain ehlala ivuke. Buka nje manje kuza uDecember. Njengoba kuza uDecember nje abantu bazobe nemindeni yabo. Mina ngihlele shelter. Yeah, understand? Ngihlele e-shelter and then ukuba homeless kwami kwangilimaza. Amaphuma into zomsebenzi. Yabo. Ungiphindela? So ukuba homeless siswami kubuhlungu angifuni ukuqaba amanga. Kona ukuthi phela isimo ngeke ukwazi ukushintsha. Yabo. So ke mina ngiye ngisize yikona ukuthi ngiyaxoxa nabantu ngikwazi ukuthi ngizwele sengipholile emoyeni. Yabona because manje yabona manje ngiyastressa ngiyacabanga ukuthi Nkosi yami ngabe nakhaya kuza uDecember manje ngihlalela la empilo ngisempilo la ngikhona ke ke shelter leyo bayagoduka abanye banamakhaya abo khona lana mina ngihlala ngihleli ngikhona kuvuka ipain kubuhlungu ngabi nasisi awuna baba awuna gogo awuna bhoti yabo Kuba wedwa nje. ngingedwa nje empilweni. In fact ke uNkulunkulu emuhle ukwazile ukuthi angiphe abantu yabo because ngiye ingene nala kwamanye ama life la ke ngiwaficayo yabona nje kanjalo mhlambe sesikhathi ngikhandele yami life ngikhulume ngesitory sami nanana yabo ngikwazi ukuthi ngitholakala uthola ukuthi sengizothola abantu khona lapho sengithola ama friends yabona nje yonke into enjalo. So ke manje go through hydration medication yayo yacabanga since ngina 19 years old. Sukela lapho ngina 19 years ngidlala nawo amaphilisi leyo yabona. So ke kuze kube manje ngoba manje yonke lento engadlula kuyo iyangi-affect. Into engishaya kakhulu angifuni uqaba manje yabona ukuba ukuzwela uwedwa yikona okungilimazayo yabo. Sometimes ngize ngifisa ukuthi ngathi ngake ngithole nje ihug from mhlawumbe umuntu osifazane nje like umama or usisi yabo. Ngibese ngizwela ngijabulile ngiright yabo because manje uphila uwedwa uzizwela akwazi yabona ubuhlungu obuye bufike kakhulu ukuthi uma wami la ekhona uyangazi siyazana ngomagcino kuyena ukuthi yena bethu uyadla uthi ingane yakhe la ilahlayo ikuphi iphila kuphi
yabo. Njalo nje mina makuJune 26 ngingena esibhedlela ngiyagula makwi-birthday yami, ngoba nokusuke kuvuka leso silondo leso ukuthi kuzuza ini ukuthi ngijabulele ukuthi i-birthday yami kwavele ngalahlwa uma wami mina angenabani, yabo. So-ke manje ubuhlungu lobo bokuthi sikuphi isidingo sokuthi ngize ngi-celebrate leyo birthday leyo cause vele ngiyintandane, yabo. Ngoba kubuhlungu sisi ukuphila emhlabeni ube wazi ukuthi futhi into engihlukumeza kakhulu emoyeni wami, ngiyamazi uma ukhona. Ngathi sengifikile kuyena ngina 19 years wangijikijela ngamanje phambi kwey'ngane zakwethu, yabo. Sengifikile ngithi ngizoza ukuthi hayibo yini inkinga kwenze njani, ngahlupheka ukhona le ngihamba ngihlala kuthini kuwe, yabo. Ayikho into engadlulanga kuyona sisi mina. Ngiyaxoxa nje nani ngoba nosisi bami ngiyabona ukuthi kuyipage eli-right leli liyakhulumeka nani. Ngihlukunyezwa abantu besilisa left and right, yabo. Ngikwi-trauma enzima kabi mina, yabo. And futhi worst part ngiyakubona konke lokho kunye into engiyidingayo kakhulu even namanje ngoba manje ngoba sengikhuluma ngineminyaka ewu-37 years, yabo. Ngikhule nayo le pain and futhi isakhula isanyuka, yabona lo. So-ke manje isidala ukuthi ngingasakwazi ngisho nokuba ne-peace yokuthi ngikwazi ukulala kahle ngendlela ebusuku, ngoba yonke into i-reflector ebusuku emqondweni wami. Umzimba uyaphumula, ingqondo ibhizi ayiphumule, yabo. Angiyitholanga i-counseling because yalezi zinto lezi zonke. Ngiyamhamba udokotela wami e-Edington Hospital, kodwa i-counseling angikwazanga ukuthi ngiyithole. Ukweluleka nokuthi ngikwazi ukuthola leyo support leyo ukuthi okay ngibe nomuntu engizohlala ngixoxe naye ngikhale ukuthi ngikhale, yabona, ngizwele, yabona nje ngize ngibhodle konke lokho okungihluphayo angazi, yabo. But udokotela nginaye e-Edington, yabo, esibhedlela sami, yabo. Bese kuthiwa ngiyagula ekhanda mina sisi, yabona nje kumanje to tell you angikwazi ukulala ngaphandle kwephilisi. Kunephilisi elingiwadlayo nje amancane, angazi noma ngakuvezela wona la, is it fine noma cha? Kunamaphilisi amancane, kunamaphilisi amancane la ngikwazi ukuthi ngiphuze lona ukuze ngikwazi ukulala. Angisanabo ubuthongo bami engaphiwa uNkulunkulu, abusekho. Ukuze ekuseni ngivuke manje sengizamile ukuphathanisa into yokudla, ngathola ukuthi ngiphuze i-medication yami, understand. La maphilisi ongazowaphuza kufanele la waphuza manje ekuseni ngenzela ukuthi akwazi ukungikhalima down makhona into engicasulayo cause ngivele ngicasuke over ngale ndlela leyo ukuthi mawuthi omunye umuntu ungizwise ubuhlungu lo oseduze kwami angiphindiseli yena, ngizilimaza mina, yabo. Ngibona esifi mina mangabe mhlawumbe ngizilimaza ngokuthi ngizama ukuyibulala, yabona nje yonke lento cause vele nginenkinga sengize nginema inkinga ama-voices la ukuthi okay mengicasukile mhlawumbe mekhona into engicitshayo engicabangayo, mekhona, yabona nje ngize ngifile ukuthi okay angivele ngithathe impilo yami cause manje nginokuthi ngiphilelani cause vele angithanda umuntu mina, anginasisi, anginamama, anginakhaya nje ngihlalele nje la ngihleli khona, yabo. Ngihleli khona nje siseloku nje la ngikhona eThekwini, yabona lo. Kubuhlungu kodwa ke phela usuke ungekwenze lutho cause vele kuyi-situation ekhona, but so painful. Angikwazi ukuthi nami ke ngithathe ifoni ngithi eish ke ngifone ngithi hello sisi wami unjani, noma ke ngithola i-call nje ethi hawu Neli unjani sisi, yabo, siyakuthanda, yabona ke ngizwe nje lokho nje kukodwa nje, yabo, konke lokho kukodwa. So-ke manje bengifisa ukukhuluma lokho ukuthi ningikhulekise bakithi noNkulunkulu ngiyamthemba kakhulu, ngiyamkholwa kakhulu uNkulunkulu empilweni yami ngoba kuzona zonke izinto lezi, kuzona zonke lezi endlule kuzo uNkulunkulu ubile kanye nami akangilahlanga. Ngoba ukuthiwa uNkulunkulu akekho empilweni yami ngabe mhlawumbe kade ngafela endleleni, kodwa ngomusa wakhe ngisurvivile, even now ngisaqhubeka, ngisasurvive and futhi ngisaqhubeka futhi ngiphambili.
Okwesibili bengicela makwenzeka ninendlela mhlawumbe khona lana sikhona ngazama ukuthola i-security ne ukwenza yona because ngafika la eDurban amakhaya male Free State kude angazi ukuthi ngafika kanjani la eDurban kwanami. So ngafika ngathola lemisebenzi lama-domestic worker ngasebenza khona emzini yabantu. Hayi bantu uyabazi umuntu wamtshela isitori sakho usuke sezokuhlukumezela indaba yokuba because umtshelile sebengasafuna ukungikhokhela nani some stuff. So ngase ngithi ayi ngeke ukuthi-ke ngistophe-ke manje ngathatha leyo mali leyo ngayoyifundisa i-security ngoba bese ngijwayele itheku vele. Ngathola isikole eDurban Station ngayifundisa i-security ngasithola i-certificate because umatric anginawo ngagcina nge-grade 10 umamkhulu wangivulisayo okuyena owayengithanda ngale ndlela kube kuthiwa usakhona nje nkosami ngabe nje ngikude kabi nempilo. So-ke manje ngine-certificate sayo i-security ngayiphasa ngayiqeda ngino-grade C okwamanje sengifisa ukuthi uNkulunkulu mengiphila amandla ngakwazi ukuthi ngiqhubeke ngiqhubeke nawo ama-grade wonke ngiwaqeda ka-security because sengisele no-A no-B. So but nangawo low C ngisangakwazi ukuthi ngithole umsebenzi. So okwamanje ngisabhizi ngiya-aplya ngiyafaka okwamanje-ke ngisaphelelwe-ke cause phela bekule ngihamba ngifaka ngithola ukuthi nemali yokuthi ngenza amanye amakhophi sengiphelele angisakwazi. So-ke njengamanje ngine-CV ekhona efonini angisenayo ikhophi ekhona. So ngiyazama ukuthi ngifaka ngicela ukuthi ningizwele bakithi makukhona lapho enizwa khona ukuze nami ngikwazi ukuthi ngoba lokho kuzongisiza ukuthi nami ngiyekele ukustresseka kakhulu mele ngidlele endlini because demo ngihleli idemo lapho ngicabanga kakhulu yabo kanti mengizoba busy kube khona izinto engizenzayo kuzongisiza kakhulu lokho ukuthi ngikwazi ukuthi okay ngisithole sengikhopha nami ngiqhubeka nempilo. Yebo ngabe ngifuna ukushare lokho nje ukuthi niqhubeke nje ningikhulekise bakithi uNkulunkulu anibusise njalo. Ngiyabonga kakhulu ukungipha indlebe. Okay, kuyezwakala ize ngimncane yabo and kunezinto engakoyi-experience empilweni. So I don't know if ubukuveza lokho just because you want help from me or abantu abakwazi ukuthi bakusize abala. Okay, moving to indaba umzali nani. Can I please ask ukuthi unazo iy'ngane? No, I don't have. I'm on my own. NoNkulunkulu, that's it. Oh, kancane because bekuzoba inkinga mase kunjalo ngoba angifuni uze ngivule into ey'ningi la nami abantu bazobafana into ey'ningi ngami, but ngiyacela bandla kunina nonke enila eningakwazi sinisize usisi asizakale nangawo umsebenzi and also emotionally-ke ngoba phela uyasho ukuthi akaphilile ama-counselling nani. Yeah, I think ilokho cause angeke ngize ngifakaze ngento engaze ngidlule kuyona or ngisho ukuthi kumele wenze 1 or 2 cause angaze ngidlule lezo zinto, yabo. Yeah. Ngiyazwela nayo kakhulu njengoba uthi ungazela eMlazi ubusonto efaya nathi esontweni. Yeah, ngifike cause manje ngithi uthola ukuthi akunamali ukugibela ngikwazi ukuya so menginemali ngiye ngifike sometimes. Okay, is there anyone else wakhuluma naye khona esontweni? Ngangakhuluma naye umamfundisi benobamfundisi ngisanda kufika khona kwasho ukuthi vele ngifike kanye angibange sabuye ngiphinde because of kukude yabo. Yeah. So ukuthi imali ukugibela ngikwazi. Yeah. So yeah. Yeah, but I think i-mental health ebalulekile kwamanje umsebenzi uyoza ngendlela. Yeah, that's why ngithe nje wathi ngikhulume manje cause manje impilo yami ibaluleke kakhulu ngoba ngiyasifisa nami ukuzibona ngizithola sengiphilile ngi-right. So bengicela ukuthi noma ngingasacela ngosizo kuwe kuphela nabalalele njengamanje abakhona la ephejini lakho abangaba nendlela okungisiza kakhulukazi ukuthi ngilapheke emoyeni yabo
ya ukulapheka kwami engqondweni nasemoyeni, sort of like i-counselling kanje. Yeah, Uyabona esinokuthi ungakufaka ekhanda mbhemu. Ungasicela sihleka, asihleki. Mase sinathi sisukile emakamereni asihleki. Wonke umuntu unotaki lwakhe, uyabo? I'm not saying umubi ngokuthi ukuveze, but sengisholo ukuthi kungabi into obekhani kwavele uma ulokhana uyicabanga izokulibaza. I think usuhambe ibanga elide manje, angithi uthe wakulahla uno-2 weeks. Yes, kuyahlaba, kubuhlungu, yabo? But angabi into oyicabangayo. I think zama, kubuhlungu yebo, but ngoba usukwazile ukuthi uphile kuzoba isikhathi samanje, yabo? Ngeke ngisho ukuthi hhayi ngikhuluma kakhulu because angazi, but uma ubuka ngeni ukwazi ukulungisa ubudlelwane noma wakho. Angeke phasi because ngathi sengifikile kuyena ngina-19 years. Sengifikile yacabanga from yena usile sekhunda eMpumalanga. Lapho ngumagcino kuye. Omagcino bethandwa kangaka emakhaya, why mina waphuma nami nje kanjani? Yabona lona. Sengifikile laphana ekhaya eGravel kukhona lamantshe lawa yabo kukhokwe ngoGravel. Yabo indlela wawubona ukuthi lo muntu ushuthi khona isilonda esivukayo ke kwana sengamxolela bo ngoba angisazi isizathu sakhe ukuthi yini, yabo angisazi isizathu sakhe yini, kodwa uyambona ukuthi ulimele kodwa futhi akafuni ukukhuluma and futhi manje angazi ukuthi mina ngoba ngangiyela ukuthi khona ngizozwa ukuthi yini inkinga because bangeke uloko uhamba uhlupheka uhamba uhlala uma khona ephila enomuntu Ubaba wakho njengoba angithi uthi wakulahla wahlala noba emva kwalokho. okay ngahlala nomamkhulu usisi wakhe. Ubaba uphi? Ubaba nguMasi Yo. ngoba ngisebenzisa isibongo sakhe nje umlive, yabo angizazi ngakuphi kahle ngingumlive nje. Nuhlabeni uhlule bantu abadala, please. Yabo so-ke manje ngakhuliswa umamkhulu wami okuyena owangitshelayo, kangitshela ukuthi umamkhulu yena mama wami ngoba ngiyakhumbula ukuthi hayi awuvuke ngiyokwenzela i-ID ngoba angifuni ukuthi usale uhlupheka la emhlabeni ngoba nangima wakwakushiyela kumina omncane una-2 weeks bona kanandaba nawe. Yangilimaza leyo nto from mina kodwa ngazama ukuyicinisa because umamkhulu wayengithanda. To tell you okubuhlungu kunakho konke i-trauma yangiqala ngina-19 years mina, yabo ngoba umamkhulu wathi esengenzile i-ID wavele wagula kancane, sengiyitholile i-ID yami wangishiya emhlabeni. Yabo mamkhulu unazo iy'ngane kodwa umuntu mayiphile lapha no one cares for each other. Ifamily yami rich ngendlela esimangikhono la eduzane efolweni angikwazi ukuya khona because ifamily yami no one cares. Baphakeme yabona nje bebexabana bodwa bebadala bafaka ney'ngane ngaphakathi, yabo because mina yabona kuyimina nje akekho nowaziyo ukuthi ngikuphi. Ngilana nje nami ngiyihlalele lathi le ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi one kulezi zinto zonke engidlule kuzo, kulezi zinto lezi zonke awukhona obuzayo ukuthi use-Free State mamkhulu use-Free State kuse-Free State Orange Free State, mina njengamanje ngisedebheni. Yeah, kuse-Free State la ngikhulele khona kamamkhulu, yabo so yeah lokho nje. Yeah, because ilokho engicela ukuthi abantu bangisize ngakho nim-DM usisi nikwazi ukuthi sithole usizo la esingathola khona. Ngishawa isikhathi inkinga manje ngiya esikoleni, but ukukhuleka kona kuzokhuleka. Ngicela kakhulu ngiyamba kakhulu uNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu ngoba uNkulunkulu ungisizile. Anginangane angizenza izinto ebhedayo, angiphuzi because of stress nani no at all. Okunaloko I seek help ngendlela e-right yokuthini ngiyakhuluma, anginawo amahloni ngoba uma nginamahloni mina noNkulunkulu uzoba namahloni ngami, so fanele ngikhulume naye. No, angihlali home, ngihlala e-shelter. Is a shelter for abused women. Yeah, ishelter abantu besifazane abahlukumezekile ngihlala kuyona ila eMbili eThekwini. Nkosi yami. Ngingangi-imposter nje just in case mengidinga okunye then-ke we will talk from there.
Yeah, because ngimncane Thank baba. you. Yabo nje. Got nothing to offer okwangempela. Yeah, nanokuthi mawungadlulanga kuyona into is not Akulula easy. ukuthi ifake yabo Yeah. nokukhula nje ngeke Yeah, ngize ngazi ukuthi mawungadlulanga kuyona. ngingathini. Yeah. Yeah. Yeba ngiyabonga. Ngicela uvale live. Sengiyahamba manje. Okay, siyabonga kakhulu. Thank you so much. Kubonga mina. Yeah, kunzima emhlabeni. Ngiyacela bandla abakwazi umsisi sibamsize bakithi. Hayi kunzima. Hayi bona emhlabeni kunzima shem. Ngiyabonga Nkosi yami. Nokuthi abazali basikhulisa nabo beneyabi enga. Omunye ne-enga yamawakhe ayikhiphele kuyo kanjalo. So engadlali mengithi angifuni ingane. Ngoba ngibalela ukhipha isibhongo. Emntwini ongakaze angenze icala. Nzima. Ekugcineni nabethu and kumele sibathande. Umsihlezi ndo. Hawu le comment iphele lapha. Msihlezi. Ngiyaphila unjani? So nje kunzima. Manje ngempela ngeke nje uqhamusa ukuthi enje 1 no 2 no 3 ngeke. Awukwazi udlule kuleyo nto, awazi nokuthi umuntu kanjani leso simo because uyeza into yasisuthi ijulile. Nakhona akuyona into ongavele nje uyikhele phezulu usunika ama-answer wena just because you know konke. Into kumele ushone ey'mpandeni. Qala uhlaziye kahle. Kuyimande-ke usungaqala kubeke. Manje okwamanje ukunika ithemba usuthi hayi athi ngalunga kukanje nakanje. Umuva uhlale phansi. Kodwa yena uyayidinga i-counselling Nkosi yami. I've been there. Uyayidinga. Bekusebusuku izolo. I think bese ngilele. Hawe. Kunjani sikayama? Bese ngilele lapho Msihlezeni. Ubela ngefoni yami. Ubela ngefoni yami. Atsitseka-ke manje. Hayi ngimncane guys. Khona kumele singeqe nje. Oh! Hawu, ubesethi enjanjani-ke ngaleyo info. Ngi-right nami sithanda sami. Ungavutheli for sure uvele wamhleka nje. Yo guys, ngihlala erumini eliseduze nesitamkoko. Yabo into efaquzeke ekseni. Hayi shame ngiyabonga mina. Hawu, ngivula amawindi for fresh air kungena umoya engawazi manje. Paradise akumele kodwa ubuyele isikole high school because your voice and your face. Lutho ngidala kabi la kuthethwana. Hayibona ufuquzeke ngempela. I can't fresh air phela la. Kabyami. Sawubona. Uquest inkosi impela. Yaphila. Umsihlezi khona ade vula istory sakho ngikhona. Wena ade uhambe nomunye umuntu. Esivula kuphi? Izolo efonini TikTok. Ngiphathi 12 Pro. Sidala hawu istory sidala leso. Mana ke ubani konje uma wakho le.
ngivule ulive hlendo alungile angeni mawakhathi enami emsihlezi njani ngihleli nomngani wenu la ingakho nje engakwazi ungena ku live ngivele ngathi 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 ngimphoxe ngathi ngivele ngithule waphendula alungile Awusho ukuthi wathu nyakisa. hey ivele angishaji network ngangakwazi nokuthi 1212 ibhesi msihlezi kusekuseni phela ngivuka manje malandela umsebenzi sawubona wesiphokazi awuyini esikoleni Ngiyaya angazi live ngobani. ubhala kubantu isikhathi Nangu futhi ekhuluma isihlezi. No later, not now. awe ma hawe athi ngibaleke kunetwork yavele angishaya ngampela Ubalelelani? Ngiyazi lutho. inetwork yangishaya bana mana ke hawuma oledi yena uzolokhu efaka lamakhanda ake ingeke bana ngiyahleka ibintu Hayibo, sihlezi no. Yebo. Hey ngeke bana Sakho komplelela isikhathi ungazitshela ukuthi ukusakahle not ukuthi ukomplelela isikhathi. ubhala ngoba isikhathi wena Wakhuluma. Mina ngibe sesikoleni ngo-10. oh And I shame amanzi azongikhomba. Sengisho ukuphuza. sawubona alungile unjani Hello alungile. Bengena la deni live nayisona. uyena Ufuna ukungena yini? uyena alungile Oh nangu. ngihle ukuthi bengixoxela phela uphara ukuthi uma wakhe ufikile ezositshela ukuthi unaye Lasela ngihleka nilo ngokuthi angikho live mina just because khona umuntu endlini. Bashela ukuthi asithini thina ngoba ufikile kithi. Adlalo. network yangihlakaza Guys, please. okay 1212 Niyaphila kuqala. saphila unjani alungile nawe uzothini manje la ngeke Right manje amanzi sidalo. Awungeke kulesi manje bawugesa manje. Hawu makuthiwa ngiphendule ini lana ku hairdresser nkosami. ethi mbona ubebhale nini Sizeke ngoba kokhuluma yena lethi hey. Please. ubhale pha ngiboni mina ngeback comment Lot ena high paradise cela uphendule tu. Emva kwa nosi. Nansi nje eyesibili mawusuka phansi. Uthi high paradise cela uphendule tu. Ubukade utheni? ngiyayibheka ukuthi ubethe nje angiboni Oh, ilento nami ngixakayo. Alu naye uhlale home. Noma ngiyabakhandanisa umsihlezi. wena umphambanisa nolwazi Oh. alungile Ngiyaphila kanjani? ufunda le komthatha Funde wusu mina. Ufuna utanje? Yebo yes. Hayi bekuthena ngathi uyathetha. Ngingumxhosa mfundini. Hayi bekutheni. uwedini Thiwa ngithi phendula ukuthi ngiyabulisa. Just bulisa back. Oh. Hello min. Means the hairdresser. mina ngihlapha ukuthi ufuna ukuluka Hayi nami sengithi mhlawumbe ufuna ukuluka. manje ngiyalahleka mina manje network Asibingelela nokubingelelwa siyabukwa nje shiya kanjalo. Akangiyiphethe wengane yabo. No guys, please usuyedlala yazi usuyedlala.
ngicela nazi lokho. Alo, Kulungile sisi ngeke ngiphinde. Alright sis. hawu. Kuthiwa kuluke mina manje. Uma wakho ulapha eRes. Yebo. Oh. Ngizanini namsihlezi. Ange. Yo. Hey. Umama onjani lo? Ngeke lo mama lona. Ngeke bashana. Ayavalisa isimani mekazi. Sihlezi. Okahle. Alungile. Yena. Olede njani leli? Ukuvela noma. Nami ngamqala umzalo nje. So why you are shifting camera? Ufuna ukuvela. Ngikhuluma isingisi noma wakho. Yeah, uyasazi. Ngicela ukuthi cha sengisho khona ukuthi isidade ngikhuluma isingisi. Hayi njalo. Oh. Yebo msihlezi. Nanguthuthu ethi Nyanda uyaphila. Hayibo besihle iyoziphele phela ilona. Ifanfa yaphela ngomgqibelo. Ngigqibelo wanini? Wakusasa. Hamba Kusasa noma. umgqibelo kusasa. Hawu msihlezi wathi aham nami nezakhe phela naye. Hayi hamba noma wakhe ngeke uma wakho futhi makhe asifuna nje. Bese uyahleka usuke edlala. Hamba noma wakho boy. Hayi. Kathi uzothi asifuni ukuhamba nawe. Nangu always ethi mayifika esikoleni. Hayi afunde kahle. Ade umazi? Angazi bekade kuthiwe. Ungasho ngolutho uyakutshela ukuthi yena usanda kufika esikoleni. Oh, hayi ufike kahle baba. Ubaba futhi. Cha sihlezi musukuhleka ngisho ukuthi ufike afunde kahle. Oh, ngiyabuza ukuthi esikoleni uthenge esikoleni. Ngiyabuza ukuthi uye esikoleni. Kodwa khane ngifike esikoleni. Umbuzo lo uthi khane ngifike. Ey. Last report. That's him one. Ulelizwe zalifakile kuoluthu ekhuluma into right ngeke phela. Khona ngiqeda ngada akhuluma phela. Hawu. Hayi mina ngazi. Guys, I'm running late, Shembandla. Ngiyaxolisa. Sihlezi izohamba nebusuku. Noma bazohosta ngizojoin but ngo10 isikhathi sokulala so ngifuna ungena inkingeni. Kodwa ngizongena. Uma oledi kanti ubekuzothinda futhi. Ngizomgqoma iqolo phansi, biyeke wena. Ngeba futhi asakwazi nokukhululeka phela manje. Hey. Ubani manje futhi lo? Ey. Ngiyabona labazali. Hey ngepha lapha uma oledi ungeneleni manje uphehleni naye lapho. Ngigqoma iqolo phansi, biyeke. Hayi uyasidida ke manje uma oledi. Ngicela ukugeza. All right, bye boss. Okay, bye. Mwah. Bye. Osiyasaba thina ma oledi. Bye. Hayibo. Uma already daba siyamblokani madoda. Akazisibona nokuthi singalaphi. Ayingeke phela bafethu. Asikwazi nokukhululeka la ubengenelani ma oledi kwipanel. Siyambloka damba akazisibona nokuthi silephi. Bye. Alright, yabo. Sure. Bye.